Asihlabele mgamo. Namhlanje emoyeni sino Rasta. Rasta, sikhuluma nawe bukhoma ezindabeni zaka SABC. Kunjani, Rasta? Cha man. Abantu, Rasta, baseNingizimu Afrika bayakhala kakhulu ngokuthi njalo uma udweba noma uzama ukudweba iqhawe lingasekho emhlabeni, ukhipha umuntu okungasiye. Lesisenzo basithatha njengongalihloniphi iqhawe. Kuyazwakala ukuthi uRasta usuke ethi yena ngokulidweba iqhawe uyalihlonipha. Ngabe, Rasta, usuke ungenelwe yini? Ya mani, ukuthi vele nami abanginiki isikhathi esanele, vele bangitshela vele nami umuntu sekashonile, wabona. Manje nami angikhoni kumdweba kahle umuntu, ngabe ngqono kube bangitshela kusasenesikhathi umuntu esaphila vele. Ngoba manje ngiyalidweba iqhawe lami vele, nami ngisuke ngilinqanywa vele, nami ngilidweba vele ngiyakhala, nami ngumuntu noma ngiyirasta kodwa kumuntu, kodwa manje nami iqhawe ngilidweba vele inyembezi igcwele emehlweni vele, angisaboni vele, ngilidweba angisaliboni iqhawe lami, bese liya-change. Useyakhala kuRasta mbukeli. Rasta, silahlekelene-ke noRasta. Masiqhubekela phambili, sithinta-ke udaba oluthinta ibhuluke likaMamncwane, nokuyibhuluke-ke selisuse omkhulu umsindo cishe nje iNingizimu Afrika yonkana. Leli bhuluke-ke kukholakala ukuthi-ke uMamncwane uliphe lowo oyilunga leqembu Abathandwa, nokuyiqembu-ke elingaphansi kwakhe uMamncwane. Kanti-ke uMamncwane eziphawulela uthe kungcono ngoba akamphanga izicathulo zikaBab'Ncwane, ngoba ngabe sekuthiwa ungene ezicathulweni zikaBab'Ncwane.